Ngalokho buyela wena kuNkulunkulu wakho, ugcine umusa nokulunga, ulindele uNkulunkulu wakho njalo njalo. Siyakwamukela kumnikelo. KuHoseya isahluko 12 ivesi 6, umprofethi ubiza abantu bakaNkulunkulu ukuthi babuyele kuye ngokuphenduka nokholo. Lesi siqephu sisikhumbuza ukuthi ngezikhathi zobunzima noma ukuzulazula ngokomoya, ithemba lethu akufanele lincike ezixazululweni zabantu noma ekulungisweni kwesikhashana. Njengoba nje u-Israyeli ake abheka eGibhithe ukuze athole usizo, ngokufanayo nathi sivame ukuphendukela ekunethezekeni kwezwe okudlulayo. Kodwa ukuthula kweqiniso namandla kufika lapho siphendukela kuNkulunkulu, onguye izolo, namuhla, naphakade. uNkulunkulu usibiza ukuba sikhumbule isibonelo sikakhokho wethu uJakobe. Lowo, naphezu kokushikashikeka nokungapheleli kwakhe, wabambana noNkulunkulu ngokholo futhi wathola isibusiso sakhe. Indaba kaJakobe isifundisa ukuthi lapho sithembela kuNkulunkulu futhi siphendukela kuye ngezinhliziyo zethu zonke, uyothembeka kithi, njengoba nje enza kuJakobe. Lesi akusona isenzo sesikhathi esisodwa kodwa ukuphendukela okuqhubekayo kwansuku zonke kuNkulunkulu ngokholo nokuphenduka, sithembele emseni wakhe ukuba usiguqule. Umprofethi ugcizelela nokubaluleka kwesihe, ubulungisa nokwethembeka ebuhlotsheni bethu nabanye. Ukholo lwethu kuNkulunkulu kumelwe lubonakale endleleni esiphila ngayo nomakhelwane bethu, ukubonisa isihe, ukwenza ubulungisa nokuhamba noNkulunkulu ngokuthobeka. Lezi akuzona izici esingazikhethela zona okholweni lwethu kodwa ziwumgogodla wokuhamba kwethu naye, njengoba uJesu uqobo aqinisekisa lapho efundisa ukuthi ukuthanda omakhelwane bethu kubaluleke njengokuthanda uNkulunkulu. Ekugcineni, sinxuswa ukuba silindele uNkulunkulu njalo. Lokhu akukhona ukulinda nje kodwa ukwethemba okusebenzayo ngesikhathi sakhe, ezindleleni zakhe, kanye nasentandweni yakhe. Akufanele nanini silahle ithemba, ngisho nasezikhathini ezinzima kakhulu zokuphila, sazi ukuthi uhlezi enathi, ulungele ukusibusisa ngobukhona bakhe kanye nensindiso. Asikhuleke. Baba wasezulwini, ngiyabonga ngokwethembeka nothando lwakho olungantengantengi. Sisize ukuba siphendukele kuwe nsuku zonke ngezinhliziyo eziphendukayo, sithembele emseni wakho namandla. Sifundise ukuhamba ngokulunga, ukuthanda umusa, nokulinda wena kuzo zonke izimo. Kwangathi izimpilo zethu zingabonakalisa uthando neqiniso lakho, futhi kwangathi singelokothe silahle ithemba ezithembisweni zakho. Egameni likaJesu, amen.